Bafo umemulo nomhlonyana uyenzelwa umuntu ongaseyona intombi noma wenzelwa into umuntu osayintombi kuphela. Ngiqale ukuphendula kuqala njengempendulo eqondile bese ngiyakuchazela ukuthi kungani ngisho njalo. Umemulo nomhlonyana yebo uyenzelwa umuntu ongaseyona intombi. Yeah, impendulo ileyo. Then ngizose ngichazela ukuthi kungani enzelwa wonke umuntu. Kahle kahle umemulo nomhlonyana usiko olenzelwa intombazane ukuyigunyaza ukuthi isikhulile ngokwanele ingaya kovusa omunye umuzi wenye indoda. Kahle kahle umemulo nomhlonyana wenzelwa ubaba wakho. Ekukhulisela ukuthi ungakwazi ukuya komunye umuzi uyovusa umuzi wenye indoda. Kahle kahle imake bafuna manje sekuke kuthiwa umuntu mhlawumbe uma ukuthi bese uganile ngezilwane memulo sizwe kuthiwa umkhwenyana wenzela umkakhe umemulo into enjani ke leyo? Hayi ayikho bafinto enjalo. Kahle kahle awugani ngomthetho ungenzelwanga umemulo. Wobona ngoba umuntu kuthiwa yazi abantu bayiphambanisa la lento. Bathi wenzelwa umuntu osayintombi ngoba isikhathi esiningi uma usheshe wathola ingane ubaba wakho akakwenzeli umemulo, kodwa uma ukhulile wazoba mhlambe leminyaka esisigabeni mhlambe ko-21 ikuya phezulu wabona ngoba uchaza ukhulile manje ngokwanele ukuthi usungaba umuntu womuntu. Ilapho lesithatha khona isinqumo ukuthi ngizobamba inkomo esibayeni nembuzi ngikwenzela umhlonyane ngembuzi bese ngiyakunqulisa ngenkomo uyosina esicawini ufaka isidwaba. Yabo so lana ke kumuntu osheshe wathola umntwana ubaba wakhe engamenzelanga kuye kulindwe. Angingathi kuye kulindwe ngoba kuwusiko kahle kahle, kodwa isikhathi esiningi wenzelwa ngoba nakusekuthiwa manje nanga umkhonyana uyalobola. Sekufuna hamba ayoganela komunye umuzi bese bayamenzela bese kuyaphoqa ukuthi akenzelwe phela umemulo ngoba ngeke aze akwazi ukuya komunye umuzi engamulisiwe engakhuliswanga. That is why ubona njengoba ngisho abantu banokudideka lapho ukuthi umuntu ukuthi awuyona intombi uyintombi noma ngabe sushonile intombazane emayike yazalwa nje umemulo uyimust ukuthi uyaphoqa ukuthi umemulo uyusiko kahle kahle. Yabo usiko nje entombazane noma hayi ukuthi kusuke kubonga intombazane eziphethe kahle. Hayi angawenza angithi njengoba ngisho ukuthi uma eyiphathe kahle naye uba nomdlandla umzali ukuthi hayi angibambe lembuzi nalenkomo ngenze umhlonyane nomemulo ngenzele ingane yami. Yabo then uma ngabe ukuthi usheshe wathola umntwana akhe usemncane vele mhlawumbe ngingenzeka akhathala angakwenzeli yena, kodwa ngekathi umkhwenyane elobola ey'nkomeni ey'lobola umkhwenyane yabo nje thina ngakithi eMbumbulu iyenzeka leyo nto. Isikhathi esiningi nje umemulo abantu benzelwa ngekathi yabo ngekule step sokubathisa umkhwenyana abese ubaba wekhaya acela umkhwenyana ngicela ungenike inkomo khona ngizosale sengimulisa ingane yami ngoba vele ngeke ize ikwazi ukuthi izoshadela kuwena ngingayimulisanga. So isikweletu sababa leso hayi somkhwenyana. Abantu bayiphambanisa kodwa nje cha uthi umuntu noma seshonile uyakhalela kumemulo kuthiwa akenzelwanga ngoba uyusiko. Yebo usiko. Mina bengitshe mhlawumbe basuke bebonga ukuthi uyiphathe kahle bese bayamulisayo. No bangasho ukuthi siyabonga ukuthi uyiphathe kahle ntombi sesiyakunikezelela kumkhwenyana. Yabo bekutshela ukuthi sesiyakunezela manje ukuthi okay musa intombi mhlawumbe unawo umkhwenyana kuyashiwo ukuthi hayi sikunika ithuba manje ukuthi insizwa seyingakubona. Hayi asivale wa